Engathi singafunda nokukhuza umonakalo ungakenzeki. Engathi singaqinisa kakhulu futhi la ekukhuzeni umonakalo ungakenzeki. Ngoba manje mangabe sothatha indima yomama siphenduke sibe omama bomthandazo, sibe nesililo ngoba naku sekonakele, ayisebenzeli leyo nto leyo. Ngikhuluma ngeinsizwa ke, ngikhuluma ngeenkeshembe, mina ngikhulumi ake ngibeke nje omama eceleni, ngibeke odadewethu eceleni, ngikhulume neinsizwa ngqo. Ayisebenzi weinkabi leyo nto leyo ukuthi uzongibuza ukuthi ngiyinsizwa ngoba nakho ngithela inhlabathi ekudleni komunye umbhemu. Ayisebenzi leyo nto leyo. Ngeke uzongincoma umsizwa bami ngoba nakho ngilimaza ichiba la komunye umuzi. Kunensizwa engiyithandayo la engihlale ngiyibuka lana abathi uZikode, umfokazikode. Ngeke ngimthande lo mfoko ngoba amavidiyo amaningi enginokumbona kuwo anamahlaya kodwa manje ayakha. Khona nje ividiyo engeke ngambona ekhuza kaningana, amavidiyo akhe sengeke ngawabuka ekhuza kaningana. Khona lana ayekhuza khona umfowethu laphana umnyovu. Ikhuza leyansizwa isithi hey wena uyisilima, uyisiphukuphuku. Yes. Hayi ngoba esuke ebukisa ngomunye umuntu uyakhuza. Engathi singafunda nje ukukhuza umonakalo ungakenzeki. Thina kwethu kwangesikho ukuba nesililo, kwethu kwakuba imbizo, okwakubalekile kwakuyimbizo. Ukubiza insizwa mayonile ibizelwe lapha emkhandlweni. Izokhuzwa, izokhalima. Hayi ukuthi sizokhala thina. Thina sikhali, mina nje angikhali mina. Lona iqiniso angifuni uqamba manga liyababa. Liyababa iqiniso. Kodwa okusalayo awenzeki umonakalo ungakhuzwanga. Ungatshelwanga. Ake siqinise nje la ekukhuzeni. Ngesiqinise nje la ekukhuzeni. Bafowethu angifuni uqamba manga, ayikho inhliziyo enganengwa. Akekho umuntu onganengwa. Uma ufuna ukubona ukuthi umuntu uyanengwa, awuhambi uyomshaya phambi komndeni wakhe uzombona umuntu uthi unjani. Awuhambi uyohlukumeza umuntu phambi komndeni wakhe noma uyohlukumeza umndeni wakhe uzombona umuntu ukuthi unjani. Ake sifundeni ukuba nezinkulumo ezakhayo noma ngakuthiwa uyazizwa ukuthi umfokandaba umfuni kangakanani. Noma ngabe uyezwa ukuthi ngunyanyisa kangakanani. Kodwa ungabunqunula ubunqunu bami ubunqunulelizwe. Ungangembula umnqunu bami umdlalelizwe. Futhi kakhulukazi lento le ngathi yande kakhulu lakithi thina amaZulu. Lento yande kakhulu lakithi thina amaZulu, yande kakhulu lakithi. Angazi ukuthi indaba. Lento nje insakavukela nje umchilo wesidwaba lakithi thina amaZulu. Ezinye izizwe ziyahloniphana emadoda, ziyahloniphana izizwe la ngaphandle. Ziyahloniphana nje izizwe la ngaphandle. Enanye into ofuna uyiqapheleke mangabe uphuma ekhaya, untshatha isikhwama uthi uyofuna umsebenzi, bese ufika futhi ungenzi lento oyiphumela ekhaya. Idlozi izokwephula, liyaphulana idlozi. Liyaphulana idlozi ngoba lencwadi engcwele yayisho ukuthi ihlonipha uyihlo nonyoka uzinsuku zakho zande ezweni. Kwangasho ukuthi ihlonipha umzali wakho kuphela. Lalisho ukuthi ihlonipha omncane nomdala. Hayi ngoba lalithi hlonipha uyihlo nonyoka uzinsuku zakho zande ezweni, ukushilalisha ukuthi ke wena ke umuntu la kuundaba kuphela. Hayi madoda ayikhona bafowethu. Ayikhona. Asazi ke bafowethu mangabe nizohlula thina singabafowenu, iZulu sithi futhi ababuyisi baphambili. Qhubekani nokudlebeleka, qhubekani nje nokuyibona ukuthi nina ngcono kunabanye abantu. Abantu basithatha isinqumo laphandle. Wona uthemba ukuthi uzobuza uthi uyaxolisa. Abafani futhi abantu la ngaphandle.
khona abantu othi mawuxolisa kubo baxole, khona abantu othi mawuxolisa kubo adlulise kodwa angakhohlwa, khona futhi umuntu othi mawuxolisa kuyo ongaxolisi dalo. Khona yabona nje thina sakhula kunempi ngasemakhaya kwakuthi mase konakela uzwe kuthiwa isinyathela amasimba abantwana, hayi ngoba kwakunjani, kodwa nje uyabona nje khona abantu okuthiwa ngempela akaxoli sidalo. Beka ukuthi unyathela kanjani mawuhamba la emhlabeni, beka ukuthi unyathela kanjani la emhlabeni mawuhamba. Umsizwa bafowethu akusiyo lempilo le ka TikTok. uTikTok awuyazi nensizwa ukuthi into enjani. uTikTok awazi makukhulunywa ngensizwa ukuthi kukhulunywa ngani. Ngeke uzofika nomsizwa la TikTok. Insizwa ngakubo, insizwa kubantu oqhathwe nabo. Umuntu ongakwazi ngeke akwesabe ngoba akakwazi. Noma kuthiwa udume ngani ngakini, kodwa umuntu ongakwazi ngeke akwesabe. Zihlonipheni wenkabi, ihlonipheni bafowethu. Ngoba lapho hamba khona uyibrand yakini la uhamba khona. La unyathela khona wena unyathela la ukanyathela khona obabamkhulu bakho. Babehlonipha isibongo sabo. Wena uyimbewembu engahloniphi isibongo sakini. Uyimbewembi ezoqeda ngesibongo sakini, uzoqeda nje ngesibongo sakini ngenxa yokuthi umdlwemba ufuni ukukhula, awufuni ukukhuliseka, awufuni ukukhuzeka, bese ucabanga ukuthi uzolokhu uhamba uthi ufuze bani? Ngoba ubaba wakho ayaziwa ngokuthi wayeshaya insizwa le. Nakhona futhi lezo insizwa zayishayana iqede ziyogezana le emfuleni. Lokho kwakuwupha ukuthi ithelele namanzi, hayi ukuthi wayoshaya insizwa lapho uqede wehle ngomhosho wahambe ushivuza igazi kanjalo. Yayingapheli leyo mpilo leyo. Ngoba nawe insizwa kubo, nawe insizwa kini, ubhuti kodadweni, ubabe enganeni zakho. Ngeke uhambe uhlonishwa inombani mangabe ungabahlonipha abanye abantu. Awuzama ukunyathela ngesizotha mfowethu. Lo mhlaba onyathela wagqiba insizwa, ugqiba amaqhawe lo mhlaba onyathelayo. Bese ucabanga ukuthi wena yake uyofika ube ubhongoza kuwo. Uyokubona kwakhwezi ikade emthini. Bafowethu asizameni ukuthi siyiphathe, zama ukuyiphatha. Nalezi inkamba kaFaro sekucwila kuzo kangaka. Utshwala akushiyo ukuthi bungaphuzwa, kodwa bafowethu ayikhona, akusesikho lokho. Akusesikho lokho. Asizameni bafowethu, asizameni. Yeba akekho umuntu ongahluthu futhi akekho umuntu ongenayo inhliziyo. Kodwa khumbula wethu ukuthi uphuma. Khumbula ukuthi uphuma. Nanokuthi uhamba khona ukhumbula ukuthi yini ekuthathe yakubeka lapha, inhloso yakho nenjongo yakho ukuthi ubela ukhona yini. Angisho ukuthi ngcono mina. Angikho ngcono. Ngiyawenza amaphutha kodwa ngiyakhuzeka. Khumbula wethu.